kunobaba abalimele ngenxa yabo mama. Uma ngikhuluma ngomama sengifaka ngisho amantombazane. Ngoba nakho ubaba uyidlela amanzi amponjwana nabanumzane. Uyilungelo lakhe ngoba uganiwe unomuzi. Bese ingane zakhe ngcono ngithi ke namhlanje angithi nje amantombazane akhe angamthathi notice ubaba. Ajole khona la egcekeni zime khona la imoto egcekeni. Ngoba ubaba kuthiwa hayi usiyeke nesidakwa. Ahamba yofunda kuphi ngabe ema-university nakuphi ubaba ngoba uyayiphuzela ubaba hayi akayilutho nje. Niyibona nto. Uyena phela manje osondla la ekhaya. Ingakho indawo zonke lento njoba sila kufana nokuthi inkonzo, kufana nokuthi uzozihlambulula, kufana nokuthi uzoba ingxenye yabanye abantu besifazane bokuthi konje singasuka kanjani unyawo silibeke size siphumele ngaphesheya. Mantombazanyana khona la nibathande omama benu, nibathande obaba benu, nibahloniphe. Uma sengena esangweni ecula ehambe eyiculela nigijime nibeka amanzi ashisayo. Afika ubaba nimthobe inyawo, nimenze konke nje. Athetha nithethise nonke, nibaleke nibhuze. Ningami anithethisele into eningayazi eningayenzanga, anibize ngamagama. Uma kuwuzungu nithi manzini. Uma kuwakabuthelezi nishishele. Uma kuwuntuli nithi mphemba. Ubaba wakho isibusiso sakho silele lapho. Niyayibona nto.